Sanibonani bantwana bakaNkulunkulu. Nginibingelele osukwini lanamhlanje. Namhlanje ngizothanda sikhulume ngokubikwa kwehashi, abanye bathi ukubikwa kwemoto. Sanibonani kaNkulunkulu. Usichazele ukuthi ungani kubaluleke ngani ukubikwa kwehashi. Yini fanele ize libikwe ihashi? Ihashi-ke sisibize sithi imoto esikhathini samanje. Kubaluleke ngani? Kubaluleke ngokuthi ihashi njengoba uzobe uhamba emgaqweni ulisebenzisa likwazi ukuthi livikeleke lona ihashi uqobo, uvikeleke nawe umuntu olisebenzisayo lelo hashi kuzo zonke ingozi, kuzo zonke iphithiphithi ezikhona emgaqweni nezikhona nasekhaya noma selisekhaya uqobo likwazi ihashi ukuthi livikeleke kubaphangi nako konke okubi naseyingozini likwazi ukuthi livikeleke.